Sanibona bafethu, uvane lo. So kusasa elamanqamu amathikithi ayaphuma. Amathikithi omdlalo weOrlando Pirates versus iUbit College. Lapho khona kuumdlalo khona wokugcina ngci weOrlando Pirates kule season le. Amathikithi ayaphuma kusasa bafethu ngo-12 emini. Mele wenze sure ukuthi ke uready uyothenga amathikithi. Amathikithi ke awu-R100. Umuntu eyedwa kumele abe no-R100 khona ke ezokwazi ukuthi ke alithole ithikithi. Akhona ke ku-Open Tickets nake namanye ama-platforms akhona. Njengoba nibona nje bafethu usengalithola eShoprite, usengalithola eCheckers, usengalithola eUsave. Open Tickets sengikhulumile ke ngayo bafethu, amathikithi akhona bafethu. Hambani niyothenga amathikithi. R100 ithikithi lilodwa. Le game ke bafethu kwabangazi iyodlalwa le eMbombela Stadium ngomgqibelo. Iyodlalwa nini na? Iyodlalwa ngo-3 o'clock. Ama-gates azovulwa ngo-11 ekseni. Hambani niyothenga amathikithi and nifike ngobuningi le eMbombela. Nifike early ke kodwa ningaphushani because lento yokuphushana ayikho right, asikho ndoni, yabo. Hamba uthenga ithikithi kusasa. Ungafiki la ususkenywa amandiya la ususkenywa abantu baleko Kenya bethi banamathikithi ema-comments. Ungalaleli, yabona umuntu okuma-comments othi unamathikithi mahala. Usunamathikithi ngimele ungamlaleli umuntu ozothi okudayisela amathikithi la ku-TikTok noma kuphi nendawo ozokutshela kuma-comments ukuthi I have free tickets mase sold out. Yazi nje kusasa ngo-12 kunamathikithi azodayisa.